Greetings molweni nina besilo nina bembube siyanamukela ke ohlelweni olunye oluyingqayizivele. This is Durban Network usabelo igama isizwale phansi emkhomazi. Namhlanje sivula ngamagama athi anything that is to give light must endure the burning. Ake ngiyiphinde, anything is to give light must endure the burning. Lamazwi athi kuwena noma ungasha okanye ungadinwa ukusha njengamanje njengoba usha ingoba uzoba isibani kusasa. Iglobe ukuze ikhanye kufanele uyiplage lapha ya ishe leya ndawo ukuze ihambise umlilo kuyovutha. Umlilo wona straight ukuze uvuthe kufanele kushiswe izinkuni zilayithwe zishe ukuze ziproduce umlilo. So kubalekile ukwazi ukuthi ukukhanya kulethwa ukushisa okusuke kungaphansi. Kanti ke namhlanje e-studio sivakashela umakade bona inkunzi eniyazi nonke umlamuli umfokacele odume kakhulu ebandleni lama Nazareth. Mfowethu ngeke ngize ngi-introduce ngize ngishone ngale kodwa ngizocela nje uzi-introduce kubantu. Siyabingelela ohlelweni le-Durban Network. Yes. Umfowacele lo ezweni laseBergville. Kodwa ngokuhlala ngila eMlazi. Yes. Wahamba ngezwe senginegama nje ngiliphiwe. Ngiliphiwa amaciko. Yes. Emculweni kaMaskandi. Okuhlanganisa uMthandeni, icukamelisha umfoka amanqele. Yes. Ehambisana noJiva Zimnike. Jive. Ngathi ngiyalalela ngezwe sekuthiwa kunomuntu ogama lakhe ubizwa ngempunga yonyaza. Mangizolalela ngizwe nabantu bengimema ngapha nangabe bethi ubonile ngithi kwenzakalani thi hayi nali igama elishe suphiwe lona. Ngithi kuthiwa ngobani thi impunga yonyaza. Sekunanengoma futhi esho njalo. Sabonga sancoma. Cha siyabingelela abalaleli nabathameli bonke bohlelo i-Durban Network. Siyabonga mfowethu. Kudala sami ukukuthola la e-studio kodwa ke sekugcine kuqondene. Mfowethu sicela nje usilandise kancane nje noma usikele iphethini yemvelaphi yakho ukuthi umlamuli ubani, usuka kuphi, ukhule kanjani? Umlamuli uzalwa ezweni laseBergville enhle. Endaweni yaseDukuza la isehlala khona manje. Kodwa ukuzalwa kwakhe uzalele eWoodford. eWoodford. Esibhedlela sase-Emmaus. Mawuthe Woodford kusho uzalele esilungwini. Cha. Igama lendawo semakhaya eBergville. Kodwa ke ngase ngizohlala ngapha eThekwini ke ngezimo ke ezempilo. Nokuyila umuntu efunde khona. From la afunda khona wazofika la egcine khona. Waya ke Max bangena phansi high school ni tertiary wayibona kancane. Kwayilokho ke wayiseqala ke lo mshikashika kuwo nasebonakala kuwo. Naye ayengazi ngoba lento imnandi ngokuthi iqala ungazi. Yebo. Ngoba mangenzeka mhlambe wazi ungagcina usukuplana ukuthi ngoba kusasa ngiyaya futhi kuzoba kanje ake ngiplan ukuthi ngizothi kanje. Kanti ayikwazi ukusebenza kanjalo. Yes. Ayikwazi ngoba sisuke sikephi, sisuke sendaweni kaThixo. Yebo. Endabeni kaThixo asiplan. Kodwa sinxusa kwesihamba naye ukuthi akasiphe sizokukhuluma. Ngoba lokho esizokuplana kuzosuke kungabi lokho kuzofunwa abantu. Yebo. Ingakho ke sike sinxusene ukuthi inkosi siyalawa sithuma khona. Sicela ube solimini lwethu ukuthi esizokukhuluma kube khona okuzomsiza. Inhloso nje iba lapha. Umuthi ukhulele ngapha eThekwini, ukhulele kuphi eMlazi noma ngoba indawo engizwe engathi uthi ukuyona njengamanje iseMlazi kodwa kuphi neTheku la kade ukhulela khona? La eMlazi kwaKhay. KwaKhay. Yeah, la kwaKhay. Zingaki igebengu kwaKhay kwazi ukuphuma iNazaretha? Wangazi kwenzeka kanjani shothi indawo nje umuntu ala kuyona isikhathi eside bathi beyibabaza abantu
ube wena ungabuboni ubungozi bakhona. Mm. Ngoba nami zikhona indawo yize ngibe nesikhathi esiningi la eThekwini kodwa ukuthi makuthiwa kuyiwa ngakhona hayi ngihosha impela ngithi ngobani angihlalanga kuyona kodwa mangizwe igemegeme zakhona ngiba novalo ngithi no hayi bangasondela abanye hayi kodwa ngoba ngisaba ngoba ngithi mhlambe nginenxa mhlambe khona umuntu engangaphazamisana naye cha alikho izwe ngingalihambi ngoba ke angiphazamisani nabantu siphazamisana nje mase iqabhana lapha enqoleni kodwa kube ukuthi hayi phela kuxatshana vele ke makuxoxa ngento ake ngithi nje mhlambe kuba futhi abaqalile mhlambe bayilandele inkomo yes bayazi nabo ukuthi kunenkomo enamakhizane kakhulu makufanele ingene ediphini inokubaleka ubani la izothola khona ukulashwa khona so nabafuthi abanye noma sihlangana mhlawumbe omunye na ukuthi hey khona la ngathi mangishaya ngashaya kabi kuyena mase sibonana ethi hey ingavele yanto engathi igrudge avele sewumuntu othi mfethu ngalapheka lapha yize noma ngaqala ngangezwa bese siyabona ukuthi kwenye question uma ngabe umuntu kakhulu ovama ukukhuluma inkulumo controversial njenganalezi zakho webhayi uthola ukuthi abanye abantu bagcina sebeba personal yabo njengokunje mawushaya kwazwela kuyena uthola ukuthi noma sekubona ngelinye ilanga uzoveza leyo enga yokuthi nje yabo kahle it's like when you against yena kodwa ke kuba futhi le yokuvela kwama grudges ivela kakhulu kuma comment kodwa kubantu eseseke sabonana in person akekho wake waveza ububi yes yeah kunaloko nje ngihlangane nomuntu athi yazi mfowethu kunento engangayinakile ngakulalela namhlanje ngiyinakile and ngokwegxathi lempilo ngiyabona ukuthi ngisuka phi ngiyaphi bese sithi thina hayi siyabonga ngoba mina zonke izinto engizenzayo noma engizikhulumayo yes ngiyakholela ukuthi mina ngiyasetshenziswa ekutheni ngibe ispeaker sokukhuluma lezo zinto ngoba akwazi ukuthi ngathi ngikhuluma emlazi yes kodwa kusizakala umuntu osegoli kusizakala umuntu osendaweni ezehlukene yes ila ngibona khona ukuthi okusho ukhona lo osebenza umsebenzi wakhe kodwa asebenzise thina kodwa futhi nalapho ngibonge kakhulukazi umfowethu uLizwi uNtulwana yebo okuyena mhlawumbe wafikelwa ile idea futhi angazange azayiplane namuntu angazange azangixoxele nami ukuthi yazicele ngiyafisa ukwenza into kanjeni yes because ngiyakhumbula the first video ngizwa ngomuntu mangihlahamba endleleni athi ngalo muntu engimbona efonini ngithi mangiyaqalaza mina ngedwa ake ukuthi kanjani bese hayi ngithi ngiyalalela ngizwe nala emsebenzini mangifika kuthiwa wena sekubonile efonini hawo ifoni yabani leyo hawo ngigcine sengize ngibona ukuthi hawo kanti khona indoda le eyimele lo msebenzi ukwenza ngithi mangithi ngiyabuka ngiyabona uLizwi hayi ke kube ukuthi ke angisoli lutho kwase kwaqala kanjalo ke yaloku ikhula lento yakhula ke lento yakhula ngalendlela ukuthi abantu mhlawumbe ufuna naloku sikuveza ukuthi noma ungacabanga kanjani yes kodwa empilweni akusoze kwenzeka abantu bacabange ngendlela eyodwa yebo kodwa kuyokwenzeka ekutheni mhlawumbe into enoyikhulumile kube khona laba ababili abathathu abazobona ukuthi lokhu ku right even ke mhlawumbe kokunye kulimaza mawuzwa sekunamagama enhlamba aphumayo ngabanye abangezwisisanga manenhlabathi ukuthi hayi shithi lapha kukhulumeka bese ubuyele ibumbu ukuthi uyobheka ukuthi mhlawumbe iphutha libe kuphi kodwa ke mhlawumbe okunye engingakubonga kule ndima ngoba indima engelula yes mina bengazi ukuthi mina bengumuntu okhululekile nje mangenza izinto zami ngizenzela but lately sekuyaphoqa ukuthi mangenza izinto ngihambe ngiqhwesa ngoba manje khona insizwa nje yangiqonda yathi ibhuti ngiyakucela angikwazi awungazi kodwa ngikhona into engicelayo kuwena ngicela ukuthi la uhamba khona uyihloniphe yes noma ngabe bungayihloniphi noma babuyihlonipha kodwa
ngicela manje uqale phansi wenze kube ngaphezulu kokuyihlonipha. Ngithi mina ngoba yini uthi ngoba sekunabantu ababukela ku. Mina I was like mina ngibe nomuntu obukela kimi. Hayi kanjani kanjani ngoba mina nginabantu nami engibukela kubo. Yes. Kungafiki kimi ukuthi ngelinye ilanga ngaba nomuntu ozothi mehlangana nami athi cha ngiyabonga ngasizakala. Yebo. Ayisithi ke le ndoda ke ngicela kuloko nje ukuthi uyihloniphe la uhamba khona futhi kube kuyenzeka ngabe wena awubi nawo social media. Yes. Ngoba yini? Ngoba abantu abanye kwa i-social media abalimaza. Kanjani? Athi khona umuntu wena ngoba usendimeni yokuxoxa ngoNkulunkulu. Omunye umuntu mayibona ama comment abantu engathi ayamncoma ugcine sebone ngathi yonke lento ingayi. Enye into futhi elimaza kwa social media uzobona ama comment anenhlabathi. Yes. Bese ufuna ukureply kuona noma ukuresponda kuona uzusize. Noma ngabe uzwani noma ngabe ubonani faka ikhanda phansi. Ngicela ukungena lapho ngoba esikhatsini esiningi kuke kwane izinkulumo eziningi South Africa yonke ezihlukahlukene ngenkolo yamaNazaretha, particularly ngalabantu abashumayela ezidimeleni ukuthi they are aggressive, abafuni ukuphikiswa, bayindlavini, once waphambana nabo bazokushaya, even noma udlule eduze kwabo wamthikazisa mhlawumbe uthi uyaziphumela esitimeleni nawe ushawa isikhathi uyophuma wamthinta kabuhlungwana sekuyinkinga. Kuke kwaba khona naleyo nto nje yokuduma kwabantu basephakameni, especially laba abashumayela ukuthi akusibantu kahle kahle into abayikhuluma emlomeni iyaphambana nento abayiyona in terms of behavior. Ngizothini? Ekukhulumeni lapha ezitimeleni asikhulumi kubantu abasithandayo bonke. Yes. Futhi singakhulumi kubantu abangasithandi bonke futhi asikhulumi kubantu abangazizondi bonke, abazondayo bonke. Bonke, yes. So lento iya nokuthi ngaleso sikhathi siqondane nobani. Yabo. Cause mangabe mhlawumbe sizolinganisa uma kufanele umuntu enethumba. Yes. Makufanele ulaphe yini indlela yokulapha ithumba ukuthi ucindezele lona. Yes. Ukhiphe lento yini ewubuhlungu engaphakathi. So kuyenzeka la sigibele kunabantu abagula ngokwehlukana. Yebo. Ngesikhathi uthi wena uyacindezela ngoba lento ibhlungu lento oyicindezelayo kodwa inhloso ukuthi ukhiphele ubuhlungu ukuthi akulapheke lo muntu. Once kwaphuma lo buhlungu lo muntu uyalapheka. Kodwa mabe ngakaphumi lo buhlungu lo muntu akalapheki. So abanye babafowethu nodadewethu abaphuma bethi mhlawumbe amaNazaretha vulgar noma amaNazaretha disrespectful kwabanye abantu, it because kunobuhlungu amaNazaretha akucindezelayo. Yabo ayikho into ebuhlungu njengokukhunjuzwa nishaya enyameni. Yabona amaNazaretha awageji. Awageji. Ayikho into ebuhlungu njengokukhunjuzwa ngephutha othi uyalibalekela. Ukhunjuza umuntu ongamazi uhlangana nawo. That's where la kuqala khona ke problem. Cause umuntu uba nokuthi no mina angikwazi ukuzwa ngaye ngingezwa ngalapho engiphuma khona. Yes. So ila kuqala khona inkinga bese kuukuthi nathi ngoba bese sakwi age yokuba ngabafana silingana nabanye babo. Bese kucha nathi ngesizwe ke ngawo. Mawukuthi wena uyahlula la uphuma khona ngeke uzuhlule la. Bese igejana lapho. Kodwa ngeke uthi igejana ngoba sokuthi sekuxabana uthi endleleni ngeyisabhekana. Cha. Kugejana ukuthi kufanele kugcineni silalelane ngoba njoba ngikhuluma noma njoba nomunye ekhuluma ukhona lo muntu obona ukuthi ngiyasizakala kulento. So lo ngasizakali akangafuni ukuphazamisa lo sizakalayo. Mfowethu inkolo yamaNazaretha imelini kahle kahle because we can hear you ezimeleni nibeka iqiniso nivela ngalo kuma aspects ahlukene wempilo, but ngifuna manje ukuthi sibhekise nenkolo yamaNazaretha ukuthi lela qiniso nilikhuluma lapha kungabe iyona nto emelwe inkolo yamaNazaretha na. Ukuthi mhlambe kuzoshiyana nokwehlukana kodwa inkolo yamaNazaretha
imele into eyodwa nje emhlabeni inhlonipho. Ngingeke ngisho ukuthi amanye amahlelo awayikhuluma indaba enhlonipho. Yes. Imele indaba yenhlonipho. Inhlonipho ke ethi awukwazi ukusuka ekhaya njengoba sila emaThekwini sisuka emakhaya ngokwehlukana futhi la sisuka khona sisuka ngaphansi kwemithetho yabazali. So lapha enhlanganweni zeyindlela la sikhumbuzisana khona ukuthi uphuma phi. Yes. Yabo kune case yake yaba khona whereby kubangwa indlela yokuyiphatha kubantu nangendlela yokugqoka. Athi amantombazane complain ngokuthi why nina manikhuluma lo nikhuluma ngamabhlukwe. Khulumela ngamabhlukwe nihlangana naphi namabhlukwe. Hlangana naphi nezinto zethu esizenzayo. But kwamanye kulawo mantombazane aphume futhi wona athi bafowethu siyabonga. Uyabo the time kuvela umuntu othi ngiyabonga it shows ukuthi ikhona into wrong ebiyenzeka ezama ukulungiswa. So ngeke ke mangabe umuntu oyedwa efikile wathi yena ngiyabonga bafowethu mina ningikhumbuza umthetho engaphuma nawe ekhaya bese ngiwulahlile. Ngiyacela ukuthi baningi abantu abebeduke njengami niqhubeke ningayiki. Bese kuthi ke kuzoqhamuka aba4 bethi akuyekho asikwazi. Asikwazi. Ngoba nombani siyakholela ukuthena akangalahleki kwindlela umzali wakhe amkhulise ngayo. Uma ukuthi wena ufuna ukuyidukela musu kwandisa ibandla labantu afune beduke nawe. Yabo. Ngoba manje sigejana lapho uzofika uthi wena awuzwa akhamuka uthi uyezwa. Yes. Uthi wena usizakala akhamuka uthi uyasizakala. Asimiyeke ungasizakala asidile nalo sizakala. Okay. Ake singene sesiqalile manje singene straight kuyona inkolo straight yamaNazaretha. Sikhulume ngengaphakathi lamaNazaretha isonto elidume ngokuziphatha ukuthi abantu besifazane kakhulukazi abakhulele bengamelwe ilela sonto bakhula benenhlonipho bakhula bazi ukuthi bafunani bakhula bazi ukuthi impilo inezigaba ezilandelwayo there and there. Mhlawumbe yini kakhulukazi lokuthi mawubuka wena ubone ngathi iyona estresswa kakhulu khona ezigcine yenza ukuthi isikhathi esiningi isonto noma ibandla liproduce abantu besifazane abaqondile. Ebandleni esikhulu i-main focus nje ukuthi kwakhiwe isizwe. Iyona focus leyo ukuthi kwakheke isizwe. Isizwe kayikho enye indlela yokusakha ngaphandle ukuthi kube nabantu ababili. Yes. Owesilisa nowesifazane. Owesilisa uzolobola owesifazane, owesifazane agane owesilisa. Ayikho enye indlela yokwakha isizwe. Iyona ke lento edala ukuthi mawusizwa sikhuluma njalo. Caphune nje kakhulukazi entweni engizwe nami sebengilalelisa ukuthi insizwa ayibeka imali igane. Mantombazane iphatheni kahle ngoba nina nizinsika noma nibantu ekufune sakhe ngayo imizi. Iyona focus yebandla lamaNazaretha leyo ukuthi akwakhiwe isizwe. Ayikho enye indlela ngaphandle ukuthi insizwa iganwe nentombi iganwe. Then ke lapho khona la kuzozalwa khona izingane noma zingaba nezinkinga kodwa zizobe zinesisekelo sokuthi abazali bazo bahlangene ngokwentando kaThixo. Yeah, iyona focus nje enkulu. Isithembu into eprioritizer kakhulu kasha. Hayi isithembu samandla endoda. Akuyona into engathiwa sithi ngoba sonto kaShembe sisontela kuyothatha amakhosikazi abe ngaphekwe yodwa cha kusemandleni endoda. Ama indoda izizwa nje ukuthi inemali eyenele. Futhi inolimo liqondile ngoba kuzukusiza ukuthi mhlawumbe sesingasakhulumi ngokwenkolo kuphela sesikhuluma nje sifaka yonke indawo in general akuzukusiza ukuthi siguguzele ukuthi umuntu akabe nesithembu ngoba naku nemali kodwa ulimi lwakhe kwelenyoka. Awuthi noma unemali kodwa ulimi lwakho kube lo muntu. Khona ubuze ngifuna ukubuza la uthanda ukuba trick ukuthi ukuthatha isithembu ngokwenkolo yamaNazaretha usithatha ngoba naku nepocket nolimo olumnandi noma there are reasons ukuthi usithathe
mainly ngoba kunesikhathi webha uzofica umuntu ethi uthatha isithembu ngoba mhlawumbe ufuna ukuvusa umuzi wamkhulu wakhe, mhlawumbe umkhulu wakhe wekade edlule emhlabeni engaganiwe, so ufuna ukwakha ikhishi lamkhulu wakhe ngoba mhlawumbe lo unkosikazi oqala amthathile usekhishini lababa wakhe amzala. Ziyabani khona izathu ezinjengalezo ezilidela esithembini, noma kuya ngokuthi unemali zo afford inkomo zicela isibani? Isithembu sikabili. Khona isithembu esiwuthando lwendoda. Kube khona isithembu esiyimpoqo. Khona isithembu esiwuthando lwendoda. Yes. Kube khona isithembu esiyimpoqo. Yes. Khona insizwa ezadlule emhlabeni sezisesigabeni sokuthi ngabe ziganiwe. Yebo. Mhlawumbe ezinye zazo zahlulwa indlela yenhlanhla yemali, zagcina zingakwazanga ukugana. Ezinye zaba nethuba lokuthi ziganwe, zangalisebenzisa. Yes. Ezinye azifikanga emhlabeni njengoba thina sathola ithuba lokuthi sifike emhlabeni. Mhlawumbe umuntu achitheke noma aphuphume esiswini kumama. Bese ngikhula mina noma ngivele ngizazi ukuthi ngumfana wokuqala ekhaya. Kuhambe isikhathi mangithi ngiyaganwa mhlawumbe mina. Achitheke lo nkosikazi. Hawu. Kwenze njani bese ngibuyele emuva. Ngithi ngiyobheka ukuthi mhlawumbe kwenze njani. Yes. Phinde ngithi ngiyaganwa mhlawumbe aphinde achitheke bese ngithi mhlawumbe no ake ngibuye ngihlasele ngenye indlela. Mawube nenhlanhla bese yavela lo mbhemu athi cha wesibanibani. Awukwazi wena ukuthi ungaba nonkosikazi mina ngingenayo unkosikazi. Leso sithembu ke sesiyamphoqa. Yes. Ukuthi akaganelwe bani umfowabo ngaphambi kwakhe. Isithembu ke leso mina engithi siyimpoqo ngoba usuke ngasihlelile lo ukuthi mhlawumbe ngoke ngibe namakhosikazi amabili noma ngamakhosikazi angamathathu kodwa phoqwe lo muntu. Bese kuba khona ke lesi sothando lo muntu. Yes. Ukuthi hayi ngoba ngiya afforda ngingakwazi ukuthatha amakhosikazi engaphekwe yodwa futhi ngiwondle. Sikanjalo. With so many reasons mhlawumbe esingaconsidera njenganezinto ezikhona abaphila nazo abantu besifazane especially kwisimanje. Kuthatha maphi amandla ukuthi abantu basekuphakameni noma bamanazara baqhubeke bakwazi ukuthatha isithembu. Maningi ama-right asekhona, abantu besifazane sebeshintshile indlela yokucabanga, bayagoloza, bathi ababhangqwa, kuningi nje abakukhulumayo. But into esisayibona ilokhu iqhubeka idominator enkolweni yamaNazaretha. Kungakube umthetho lomkhulu kangaka ngaphakathi ebandleni owenza ukuthi noma ngabe lo uyafisa ukuthi ayiphike lento kodwa akwazi ukuyiphika ngoba umthetho webandla yamkhuleka ukuthi akamukele umfazi wesibili. Cha, ebandla lamaNazaretha awukho umthetho othi wonke umuntu akathatha isithembu. Njoba ngiveza nje ngithi mina isithembu siwuthando lomuntu. Siphinde sibe impoqo. Kodwa ngokwenkolo awukho umthetho othi thatha amakhosikazi abe ngaphekwe yodwa. Awukho umthetho onjalo. Ma wenzekile nje wangena esithenjini ungene ngothando lwakho nangokuphoqa into yasekhaya kini. Awukho umthetho ophoqayo. Omiso yiso. Cha awukho. Awukho. Noma ke ake ngithi mina ngikaze nguzwe ngoba zikhona ezinye izinto ngoba nje singamaNazaretha khona izinto esingazazi ezinye zazo ekuzothi makhamba isikhathi silo siyithola siyifunda. Mfowethu amaNazaretha aka-trend kakhulu nje sekuzophela unyaka lesisuka kuona. Ayekade trendile even before with the very same issue. I-issue yabantu asuke sebethe uqina bethatha khona la ebandleni ngaphakathi izingane ezisasencane ngokweminyaka. Kuningi ukukhala kwaba khona esizweni sonke. Baningi ababekhuluma from amaNazaretha bedefenda ngendlela ababedefenda ngakhona. Luthini uvo lwakho? Ukuthi nami ngeke ngakubona lokukhuluma. Kodwa la ngingacaciseleki khona ngeinkulumo zabantu uma bethi kuthathwe izingane ezincane. Angazi kodwa ke mhlawumbe laba abasho banezathu. Kodwa engikwaziyo mina
ngokwe constitution yase South Africa once umuntu wa reach age of 18 years bamthatha njengomuntu omdala. Of which ke bandleni amanazathi angikhumbuli kunomntwana o less than 18 years okhethwayo. Ngoba futhi ukugana komuntu akekho umuntu ongathi mntanami gana lapha. Akekho umuntu ophoqwayo. Yes. Umuntu ugana ngoba esezibona ukuthi usesesigabeni sokuthi ayogana. Futhi akuhambe kulandwa wonke amakhosazana kuthiwa hambani lapha nina niyogana cha. Umuntu uya ngoba eseyibona ukuthi okay sesesigabeni sokuthi angagana bese eyahamba eyokhetha. Iqiniso kangakanani le ndaba ethi kumaNazaretha iyakwazi kusukumpela intshebe elako 60 nento ikhombe iqondisa umune ngale kokuthi mhlambe izenze i-official approach njengokushela ngokujwayelekile ukuthi iqala incenge iqonye kodwa kuthiwa iyakwazi ukuqondisa umunwe ikhombe lapha bese kuqala inkulumo mhlambe nobaba womntwana. Lezi inkulumo zinzima ngoba uma zikhulumeka zikhulunywa abantu abangaphandle kwenkolo. Abantu abangaphakathi kwenkolo baye understand indlela ekusetshenzwa ngana ngendlela uNkulunkulu a design ukuthi kwenzeke ngayo. So kunzima ukukhuluma into enabantu abangayiqondi ukuthi isukaphi ibhekiphi. Because uzothi umchazela abe naye ufuna ukuchazela lokho abangayo ngeyikho. So ingakho makungena into enikakhulu ezithinta inkolo nomuntu ongaqondi ngenkolo. Kuye kubenzima ukuthi sidebate naye. Mina ikakhulukazi mina ngichaze ngisho nabantu ukuthi mina makiwe intweni zenkolo ngingathanda ukuthi ngidebate nomuntu ongaqondi ngenkolo kuqala ngoba kufanele ngiqale ngikhulume nomuntu ozoyiqonda inkolo ukuthi le yaseNazaretha iyinkolo enjani izimiso zayo zithini ukuze mangimchazela into kube umuntu ozochazela manje umuntu onevelo one-agenda yakhe ngenkolo kunzima ukuthi ungadebate naye because uzothi umtshela lento abefake yakhe musu umtshela ukuthi okay la esontweni lamaNazaretha nithi kukanje lapha ngaphandleni ningakhulumi ngakho semile futhi manje sezelothi hayi kodwa cha musana ukuyithatha le ngoba iqondile yabo uma umuntu ethi la eNazaretha kuganiswa ingane ezincane Yes. umbuzo uzothi kuyiphutha yini athi yena yebo kuyiphutha kuyiphutha kanjani nikwisigaba why kunengane yomuntu engenasigaba ezaliswa umuntu omdala ayizalise ayishiye futhi ayinasigaba ayinagama why mangabe kwenziwa into eqondile nibe against it eqondile bese ngathi manje ke kuvuke igama lothi siya defend asidefend sibeka ireality ukuthi uma umuntu ono 30 years ethatha ingane no 20 years eyiganisa Yes. uyinika igama nesigaba kodwa makusuka umuntu ocela ongakholwa ahamba yomithisa ingane yomuntu eno 18 years awukho umsindo yini ngabe nomsindo ukuthi lengane uyishiyele bani awukho lo msindo kodwa umsindo okhona yabona nje ngokuthi siyakuJuly manje Yes. ziyokhethe zakithi ziyogana ziyogana nje ngempela futhi ayidlali Ayikancane. ziyaganwa ngempela siulindele nje umsindo wabantu siulindele ongeke usiphazamise futhi ngoba noma bangakhuluma ngoSeptember futhi kuzophinde kube njalo nango January zoloku njalo kokhathala umuntu kulento kaShembe iloko imile nje iloko yenziwa ngendlela uShembe ayidizana ngayo ngiyabona nje angazi bazophela lapho laba bantu Yeah. because thina as much nombala ngakubuka ku wrong yini wrong ukuthi abazali bengane yakho Yeah. badle kunoba abazali bengane yakho bangahle Bangatholi lutho. Because yona impilo yakho ayiphoqiwe akusho ukuthi hamba ogana ucele ikhiphele yona isandla yathi iyaqhawula iyavuma ukugana so umuntu oseceleni akanake la emkhona ameke lo ngoba lo uyikhethela inqumo zempilo yakhe yabo mhlawumbe ngabe kubhlungu kwemakuthiwa mina ngithwala ingane yami ngahamba ngayonikeza umuntu othize ngaphandle kwemvumo yayo mhlawumbe ke lapho kungaba icase ekhulumekayo but since engekho umuntu ophoqwayo ngokugana akekho umuntu ophoqwayo khona enye into eke yavumbuka futhi ngalo isonto laseNazaretha ukuthi
sekuyaqolwana eNazaretha sekunabantu abakwazi ukuvula amathempeli uthola ukuthi sebakha indlela ezithize zokunikela ezihlukahlukile khona nje yazi yatrenda ngicabanga ukuthi uyayazi webhayi angazi kwakubaba umthetho anethi akureze imali eyipika kwagcina sekumbango ukuthi lokho kwarezwa leyo mali izipika azange zifike so into engakanani le yayingaqala ukuvela leyo nto ukuthi kunanamathempeli ekuthiwa amanye asehlubukile it's like they are no longer attached nama main temple ngoba sekungathi nabo bazenzela into yabo eceleni. Ayi ngeke nduna yami mina ngize ngicommente kakhulu into ngoba ezinye zezinto ibhalwa yiphepha. Ukuthi bayibhala ngenhloso noma ngezathu ezithini asikwazi noma angikwazi mina ukuthi ngingakhomenta kulokho cause la eminyango once into yayinhle kufanele kube khona umbala omnyama ozoyipenda leyo nto igcina ingabukeki inhle. So mhlambe emakukhona into kanjalo noma eyenzeke njalo singakuveza mina ngingakhulumeli abantu ngingakuveza nje ukuthi mhlambe lo muntu ungafanele asondela ichaza izathu zakhe ukuthi mawusho kanje ingoba kukanjani. Kodwa lokho esikhuluma ngako into eyayishiwo omunye wasekuphakame eshumayela ethempelini ethi Mthethwa iphi imali eyipika. It's a very popular video ayazi ukuyibona so sikhuluma into ebambekayo la. Uyabona ke leyo ngoba ine source reliable yomuntu owazekayo shothi uyena mhlawumbe ongeza ichaza ukuthi cha isuka phi ibhekile. No I which one uphendula yona straight but sibekisa ukuthi kuyiqiniso yini ukuthi sekukhona abantu abasebenzisa lenkolo mhlawumbe ukuvuna imali eza emaphaketheni kwabo. Angithi iko ngisho ngithi mina la kunento khona ewukukhanya kuhleze kuzoba nezinambuzane ezifuna ukuzoyenza leyo nto ibukeke ingeyiyo. Ingakho ngithi mina ezinye zezinto ezikhulunywa abantu zike ikhulunywe ngeinhloso zabe ezithize ongeke ukwazi ukuthi wena uzothi umuntu uyakhuluma kube ngathi udefend isimo esithize kanti enkolweni thina sinayo indawo ukuthi sidefend into ethize sifuna sibeke ireality ukuthi makunje kusuke kanje le uzothi uyayikhuluma kanti umnikazi wawo neagenda yayo. Oh yes yabo. So ayikwazi ukuthi mina ngingene kuyona ngithi deep noma ngithi ngiyayazi ukuthi isuka kanjani ivela kanjani ngobani ngezathu ezithini yabo. Yes manje angikwazi ukuthi ngicommente kuleyo. Yeah. Okay siye kwenye futhi controversial ibandla lamaNazaretha kuye kwaba lesikhathi labuka khona liqhekeka kuhanjwe inkantolo kiwa ngapha nangapha yesikwazi kwakhona inkosi egcina kuyiyona engenayo who reign supreme kuyona yonke into eyayenzeka ngaleso sikhathi okugcine kwenza ukuthi gcine sekuthiwa abanye baye enhlangakazi abanye baye ebuhleni kuhlukana ngokukhumbula noma ngokucabanga kwakho kwal affecta ngakanani isonto njenganesonto elaselineminyaka libumbene under one umbrella ukuthi kuzothi la selivuthiwe ngempela khona kube khona into ezifikayo ezizime njalo zokuthi ligcine lihlukana phakathi. Angani uma uzoyiqonda lento kodwa ibandla lobuNazaretha ibandla ngizothini liyinqumo zomuntu. Yes. Uma ubona ukuthi ebuhleni awufuni ukuba khona you are free to go uye la uzozwa khona ukuthi uhappy. Yes. Nalento eyenzeka njalo namhlanje simhla ka 3 April 2011 kwenzeka leso sigameko kwabomhla ka 3 webhayila kwaba usuku olufanayo coincident now la uchaza the very same thing. So kwaba yinqumo zabantu cause njengamanje njengoba singamaNazaretha kubanga yinqumo zomunye umuntu kuba yinqumo zomuntu athi umuntu ngifuna ukuyokhonza kaShembe. Yes. Futhi mangabe sekuthiwa unyazi lwezulu uNkulunkulu uthi wena kuyona uNkulunkulu inqumo zakho ukuhamba ngeke uvinjwe umuntu. Yes. Akekho ozothi ungahambi hlala ngoba amakhamba wona soba nenkinga cha. Umuntu ozwa ukuthi akafuni ukuba la ufuna ukuya le hayi free to go. So alikaze liphazamise futhi ngeliphazamiseke. Uyabona mangabe mina ngingathiwa
ngelinye ilanga kuyenzeka ngiyahlubuka ebuhleni njoba ngiyilunga lebandla lasebuhleni. Akekho umuntu obamba mina athi ungahambi. Yes. Ngoba ebuhleni makuphuma mina ngingena u100. Ayikho indawo yomuntu ekuthiwa hey kwakuyindawo kaSibanibani le bakithi cha ohambile nje uhambile sithi uhambe kahle. Basala abantu bangena. Nomunye futhi okhathalayo uyayihambela. Ofuna ungena uyangena akuphazamiseki umuntu. Nebandla futhi aliphazamiseki. Kanjani libe likabili akuphazamiseki kanjani? Linye. Mali kabili uyazazo lapho. Yabo lo ngale naye uthi linye nami ngala ngithi linye. Abantu abathi libili. Ngoba ngitshela isimini. Umuntu ongaphandle uthi mabili amabandla. Mina njengoba ngisebuhleni ngithi ibandla linye ibandla lamaNazaretha lisebuhleni. Mhlawumbe ke nomunye kwenye indawo naye ashathi nami la ngikhona ikhona. So thina esamaNazaretha sithi amabandla amabili sithi linye ibandla. So bese kuba umuntu analyzeayo ukuthi ibandla kusho ukuthi lahlukana cha likaze lihlukana linye. Ukuthi kuphela khona owathanda ukuya omunye wathanda ukusala. Okuyinqumo zomuntu ongeke futhi ungene kuzo kakhulu. Okay, sibuze nje into abantu abaningi bake bayibuza. Into nyana nje esimple ngebandla lamaNazaretha. Why kuyekwa inwele kuyekwe nentshebe yonke into iyekwa ibe the way it is? Isiphi isizathu that is behind that? Ingoba kuyimvelo. Ukuba nezinwele. Nokuba nentshebe. And inwele zethu izona lezi esikwenza ukuthi sikwazi ukuyisebenzisela ukusensa into ethize. So emthethweni nje kaThixo kawuvumi ukuthi umuntu osethabatha isifungo ikakhulu asenkolo lesikuyo. Yes. So Nazareth awuvumi ukuthi umuntu aphucule ikhanda lakhe. Nokuthi ashefe isilevu sakhe. Ngomthetho ke lo wenkolo. Yeah. Kahle kushuthi kumele abe yilento akade ezalwe yiyona kuthiwa imishini mhlawumbe ayingekho noma babe ngekho abathi zokukhona. Imithetho inkolo inemithetho yayo. So umuntu ongena enkolweni ugcina imithetho yenkolo. Yes. I compromise. Ma uzuthi yakuhlola imithetho ushiya inkolo qhubeke nento zakho. Ake ngiyayithanda inkolo kodwa mawuthanda inkolo ugcina imithetho yenkolo. Angifisi ukuphuca ikhanda kodwa inkolo ngiyayithanda. Futhi awukayithandi uma ungakwazi ukugcina izimiso zayo. Fanele nje ugcina izimiso zenkolo ukuze uphile inkolo. Ma ukhona ozofuna ukucompromise ngoba wona kunezizathu zakho nazo kusho ukuthi awufuni ukuphelela enkolweni. Yeah. Le yamaNazaretha inkolo nje inomthetho. Ngisho uzokugodwa kwakho. Wena uyahlala noma uyokwenza izinto zakho ukuwena. Ngoba ngeke ngasho ngathi mina leli bandla akulona ibandla lokuthi lincenga umuntu uthi limgugushe lokulini take it or leave it. Yeah, fika nje kubhaliwe Nazaretha aligundi. Mawuza uthi kuzokwehlula eli uyoqhubeka nento zakho lezo safisa ukuzenza. Kodwa once waphamisa isandla wangena emanzini kuyaphoqa ukuthi igcine imithetho. Ake ngibuze ndosi. Mhlambe baningi abantu ngokwenkolo futhi yalapho uthola ukuthi yakhona kumaNazaretha uthola ukuthi benze ezinye izinto mhlambe eziphuma endleleni. Abantu bayigebengu kodwa siyababona begqoke mhlambe imjiva esontweni mhlambe ngamasabatha kanjalo. Into enjenganaleyo khona indlela yokuthi khona abaprofeti ngaphakathi abakwazi ukudetecta ukuthi lo akahambi lendlela ngendlela efanele kube mhlambe nendlela yokuthi nimconfront ngaphakathi o umuntu uyozayishintshela la ngaphandle kukhona lento ekuthiwa impisi ekwazi ukumbatha isikhumba semvu na yonke indawo kunezinto zakhona okuyibuza ukuthi makwenzeka kanje kwenzeka kanjani because kunomthetho obeki ukuthi lokho akwenzeki. Yonke indawo ineziphula umthetho zakhona. Yonke indawo futhi inabantu abalingekayo. Uyabo? Masizobuyela emumva kunendoda esiyaziyo okubhalwe ngayo eBhayibhelini uthi uSamson. uSamson wayebekela umthetho. Yes. Uthi ikhanda ligundi. Ebekelwe nje umthetho ewazi. Kodwa kwafika isikhathi wamehlula lo mthetho. Ukwehlula kwakhe lo mthetho ilatshe zakhona wadlula emhlabeni.
so nala ngaphakathi kwebandla lamaNazaretha uma ngenzeka ucele lo yimi enza into eziphambene nomthetho wenkolo kuzofika isikhathi akujezele lokho kodwa zikhona izinhlaka ezimisela ukuthi uma umuntu egeja zimsondeze eduze zimkhalime ngithi cha sibanibani uyageja kwenziwa lokho yabo mangabe njoba ngisho ngithi mina lenkolo inemithetho yakhona mawungena kule nkolo awukwazi ukuba kule nkolo uphinde uqola abantu awukwazi ukungena kule nkolo uphinde wenze umsebenzi wobumnyama bakhona abafuthi ababenza umsebenzi wobumnyama ushembe wabalandwa abafaka kule nkolo namhlanje bangamaNazaretha even abanye abantu ababebabona bakholwa ukuthi ngeke usibani ingakho ngelinye ilanga ukuzwa bathi washembe kufuywe inkabi washembe kufuywe iboshwe ingoba kunabantu abafike babona ushembe endaweni eziwusizi wathi umuntu mangabe sesosizini wafika ushembe kuyena lapho wathi mntana nami ngizokukhipha la ngizokukhipha la ngifuna mawuphuma la uyoba umuntu baphuma labo bantu baziwa umhlaba uthi usibanibani ngeke kodwa namhlanje bangamaNazaretha omunye umhlaba awukabamukeli ngoba wazi ipast yabo while uNkulunkulu sewabakhumbula wabakhipha le yanto kamina because abanye abantu mhlawumbe into ebashayayo ukufika enkolweni bangamkhiphi umina mase usenkolweni fanele aphume umina kusala umuntu ozokholwa kodwa futhi ozokholwa ngabe sevuma ukudlala abantu ayibona into mayirong akwazi ukuhlukanisa into kaNkulunkulu nokuganga umuntu uthi lo uyangigangela ingabe uvuma zonke so mhlambe ke abanye bethu mhlambe nami ngalo ngibala abantu ekudeni mhlambe nami ngomunye walabo bantu ongakamlahla umina mangabe ngakalahleki umina kuzohamba ke kuhambe ebandleni leyoni kuvela abantu abarong ebandleni labaluthela kuvela abantu abarong ebandleni lamaNazaretha kuvela abantu abarong reason why abamlahlile umina omunye mhlambe sikhulume nje ngawe in capacity as umuntu osonda khona kumaNazaretha osezinikele khona kunalento leyo ukuthi kunemithetho eminingi elandelwayo lapha siphila ezweni eliseli more into business abantu abamnyama sebeba nama-business ngoba kaShembe nemithetho elandela khona akwenzeki mhlawumbe omunye umuntu wakhona ukuthi une-idea ye-business ethile but ngokwemithetho yesonto ukuthi akakwazi ukuyenza leyo business ngoba sekuzobukeka ngathi ulandela ubumnyama senze example mhlawumbe sithi wena nje ezundosi ube nehotela ihotela siyazi ihotela kwenzakalana abantu bayabhuka bayalalana lapha abanye mhlawumbe abama-prostitute mhlawumbe akugcini lemithetho ilimita abanye abantu abafuna ukuya kwibusiness ukuthi amanye iy'nhlobo ey'sezebhizinisi bangakwazi ukuzenza ibandla lamaNazaretha uShembe ulidizayine ngaphansi kwesimo sokuthi wonke umuntu akayisebenza but ekuyisebenzeni komuntu akangayisebenzi ngento ezolimaza isizwe angicabangi ngokwami angicabangi ukuthi kusephutheni ma umuntu enehotela but ngokwami ngiyacabanga ukuthi kusephutheni kumuntu oyiNazaretha ngifuna ukuyicacisa ngokwami ngiyacabanga ukuthi usephutheni umuntu oyiNazaretha mangabe ezoba nebhizinisi yotshwala cause utshwala lubulala ikusasa lomunye umuntu irrespective yokuthi ingane zakho uyayifundisa uyazondla but ubulala ikusasa lomunye umuntu ubulala omunye umuzi ulambisa omunye umama cause ngesikhathi lengane iphuma ngolesihlanu emsebenzini iholile iza la kwakho unine engadlile lezi ayinyembezi kanini afuna iqalekise lento yakho so kunamabhizinisi ekungathi mhlambe ngokwami njengamaNazaretha siyawazi kufanele siwasebenze namabhizinisi angasidingi cause angikwazi ukuthi ngingathi ngizoba nebhizinisi ngiyiNazaretha lokuthi ngiqasha amantombazana ukuthi awadayisa ngomzimba angithi enye ingxenye yamabhizinisi le alikwazi iNazaretha uba nalelo business ngoba libulala isizwe so umuntu oyiNazaretha akako noma ngane idea engakanani yebusiness kodwa ibusiness lakhe lingabulala isizwe alakhe isizwe ngokomgomo nangoShembe ngendlela alidesigne ngalo leli bandla kalidesignele ukuthi
mayithi asiyisebenze khona indawo emthandazweni okuvuka ethi ekupheleni kwalomthandazo uthabathi igejulimi uzophila ngakho. Akusho ukuthi ke qasha ingane zabantu ngoba wena unamandla uthi ayilala ayidayise ngumzini bese uthi wena ondla ingane zakho. Uzondla ngani? So kule idea yamabhizinisi umuntu akube kunembeza wakhe ngoba ngeke ngize ngimvimba umuntu ngithi mina ungabudayisa utshwala. Akube kunembeza wakhe ukuthi acabange ngayo ukuthi mangathiwa ezami lezi ingane eziphuza utshwala zingangondli kungaba kuhleni kimi. Ithi inkosi uThingo mangabe umuntu othi before wenza into icabanga mayibheke kuwena. So ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu mangaba nalowo moya ukuthi no man ingane namhlanje ziphuza utshwala la enye ingene emotweni ihambe ushayela imoto ibe sengozini yemoto idlule emhlabeni. Uma ngathi ingane yami le ihambe yawuphuza kwasibanibani yafike yadlula emhlabeni ngiyombuka kanjani ngomthatha njengesitho kuyena ongibulalela ingane. Kanti yena benzani isinkwa seingane zakhe. Ngapha nezakhe ngalenkathi edayisa ziyadla. So kubalekile ukuthi akube kumuntu ngoba ngeke uzumvimba mhlawumbe akhona amanazo chapter utshwala. Ngeke ngize ngiyongena kubona mina ngithi ngingabudayisa utshwala kodwa kube kumuntu ukuthi yena ubona kanjani ngale business yakhe wakhe isizwe nombulala isizwe. Kukumuntu. Kodwa wona umthetho uthi wonke umuntu akayisebenza. Ushembe nje usifisela lokho. Ukuthi wonke umuntu akayisebenza ukuze abe nendlela enhle yokuphila. Ukuba yiNazaretha kakhulukazi mangabe ushumayela kanje kudinga isibindi. Kukhona izikhathi la ukufile khona engathi uyasaba noma mhlambe ube doubtful ukuya kokhuluma leqiniso sokufuna ukukhuluma phambili kwabantu. Udoubt nje uthi ngeke namhlanje usindele nje uzwe ngathi no not today. Kulento yokukhuluma akuvele kukhulumeke noma kukhulunywe. Ma umuntu evuka endlini kufanele before aphume athandaze. Nkosi sengiyaphuma. Yoba ngiphuma nje kunomsebenzi wasinika wona ukuthi siyohlangabeza abantu ezidimeleni. Ngiyacela Nkosi ma kwenzeka kuvuleka ithuba lokuthi ngikhulume ungiphe engizokukhuluma. Ngoba liyaphela inyanga ungakhulumile. Ungagula indawo ngoba ayikho into ofanele uyikhuluma. Uma ke wakuphoqa ukuthi ikhuluma. Kwenzeka amahlazo. Kwenzeka amahlazo ingakho ifanele ukuthi lento yokukhuluma especially ezidimeleni. Mina ngeke ngisho ngithi as much mhlawumbe abanye abantu besibuka nje abantu abavala ukuthi mhlawumbe kufanele siqonde ukuthi la eminyaka kunama spirit ehlukene noma kunama moya ehlukene. Whereby uyothi ngelinye ilanga mhlawumbe umazi ucele phansi meshumayela kodwa ngelinye ilanga umuzwe ngathi uhash umoya omsurroundile ophoqa ukuthi akabe kuleso simo ngoba lapha esitimeleni sihamba nabantu abehlukene. Khona umuntu wakwabo ulala umuntu onequnga lakhe. Khona umuntu owakwenza into eziningi ezimbi ezesabekayo. Yes. So ukuze ukhulume nomuntu wakwabo ulala umuntu ngeke ukuthi hayi nalabo bake babulala abantu ke inkulu siyaba no. Funa khona umuntu ongeke azasonte engizwanga ukuthi lapha kunezinsizwa. Ngeke funeka athole indlakadla. Angene ngayo athi ngasonta la ngoba kushova inkani. Manje lento ayi understandeki kuomunye umuntu athi umuntu ayi uzomunye yabona khona ubaba thina safikela nje kuyena la itimeleni kwakuthiwa ka Mqadi. Kwathina sasize sishawa uvalo ngendlela ayi rough ngakhona. Rough. Kodwa sizothi masehlika naye eBria noma sisuke eBria semlazi uzokusondela umuntu ethi baba ngiyabonga ngizwile. Ubona ukuthi lento akuyona umuntu inomnikazi wayo econtrolayo ngoba ngesikhathi umuntu ekhuluma khona lo muntu oyedwa ekufuna akhulume naye. Abawuningi abantu abasuke bekhuluma nabe itimeleni. Noma bangaphuma babe u50 bethuka. Kodwa lo yedwa ozothi mina ngizwile uyena lo uNkulunkulu ngaleso sikhathi asuke emfuna. So noma angakhuluma ucele
kubhalwe wonke umhlaba kuthiwa waze wrong umuntu kodwa ukhona oyedwa oyothi mina ngizwile ngobe loyo uNkulunkulu abemfuna ngalolu suku ngoba umbuzi omunye futhi yona lo ukuthi most of the time inkulumo enikhuluma ziyahlaba abantu mabephuma baphuma benqapha abanye benama I mean like nje umqondo ukucabanga ama emotions yabo ehlukahlukene you know abanye baze bavente even to social media ukuthi kuyisicefe nje nokuba nalabantu esitimeleni because bafuna yonke into ibe ngabo you know they say a lot of things but kunjalo still niyakwazi ukuba namandla ukuthi nime nilikhulume leqiniso ukuthi kunento esivele ishiyo kuthiwa ayithunukala ingananxeba ungayibona ithunukala nje inenxeba so the time kunomuntu khona umfundisi esasinayo la ebandleni uChiliza wangapha emthwalo mose wadlula emhlabeni yes wake wathi ngelinye ilanga eniko shembe inkonzo wathi ubone kubhalwe ephepheni kukhala umholi we-National Party wathi inhlangano yamabhunu wathi ngilibona iqembu lami liphelelwa amandla hawo uthi ke umfundisi uChiliza wathi mayilandelela le nkulumo ukuthi yini liqedwa yini amandla wathi ngoba asenalo umuntu oligxekayo yeah so leli bandla demo beligxeka demo likhula demo abantu bemgxeka umuntu okhulumayo demo ephiwa umoya ukuthi faka lento faka iqiniso because ngeke uzudinwe into engakuphethe kabi yabo mina umuntu ngisho khuluma thini ngabantu abadlwengulayo ayikho into engidina ngoba ngiyenzi leyo nto ngisho umuntu angakhuluma kanjani ngabantu abalala abafazi babantu mina ayingidini le ngoba ngiyenzi ungambona umuntu edini noma kukhuluma leyo nto iyamudla mfethu ake siyibuyiseleke manje esesiphuma kancane ebandleni esikhuluma ngezinto nje ezinye ezithinta isinto ithini feeling yakho ngomuntu onomfazi oseganele kodwa osagqoka ibhlukwe akwazi ukungena even emzini lapho lekho mhlambe let's say bakhile labakhe khona it can be elokishini or wherever angene ngalo lelo bhlukwe lithini uvo lakhe ngempela kanjalo nakuba kuzoba ke umbuzo ongathi utrick kodwa impendulo yawo kimi ithi kuncike kubazali bakhe akuncikile kuwena wena oganwayo kuncike kubazali bakho cause zonke izinqumo umuntu ayithathayo ubuka igcike la kubo asikho isinqumo sithatha igcike la ke ungalibukile asikho isinqumo senzayo ungababukile abazali bakho yes ma umuntu evumela umkakhe afake ibhlukwe ingoba uyise nonina abanankinga yes so kungazwakala kuhashi kumina ukuphikisa into eneyivumelwano zabazali bomuntu kodwa ngokwemvelo yokuvela kwabantu beyikhona into ethi umuntu esifazana akalifaka ibhlukwe yeah yaqala ukonakala ke into mase sifika kulesi sigaba sekuthiwa wonke umuntu une right ilungelo that's where la konakala khona uzaqala ke inkinga ke lezi sesibhekene nazo ke ziyasehlula ke namhlanje ngobani kuqale kwathi umuntu unelungelo kwase ngatshelwa ukuthi leli lungelo lisuka phi liphelaphi yes because mina njoba ngizelwe anginalo ilungelo kumzali wami yeah ubaba njoba engasekho emhlabeni unomthetho awushilo yebo engingakwazi ukuthi ngoba ubaba akasekho bese ngizoqala wami umthetho so yonke into incike kumuntu nase eyalweni zabazali bakhe ukuthi abazali bakhe bamtshela ukuthini uyimisele ngokubona impilo ayitshelwa ngabazali bakhe iyiyo because bonke labantu abanye abazenza izinto ezifana nalezo oyibuzayo abantu abazali baba babawonishile ngaso ukuthi lento angiyifuni kodwa waphoqa ngegama lokuthi une right noma unelungelo so ke njengoba sekunamalungelo ke abazali bethu sebesolve bafolda izandla babukile mhla kuvunda igundane sobusa mhla zagwansa so sengwenkehla bami lapho nje abazali ukuthi ngoba asisakwazi ukubatshela abantu abethu ukuthi lokho asikufuni so asithule sibukele uhulumeni nalezi zingane ukuthi kuzophelela laphi. What is your feeling around umuntu wesilisa othatha umuntu wesifazane senengane yomunye umuntu?
kuyinqumo zomuntu kuyinqumo zomuntu ngoba ngeke uzumtshela umuntu ngenhliziyo yakhe emimlawulile. Lithini isonto, inqumo zesonto ngalo? Is there anything wrong with that? Basically esontweni akekho umuntu okhethelwayo ukuthi thatha abantu ungathathi bani, kuyizinqumo zomuntu. Kodwa kwaba endulo bekubalekile ukuthi wonke umuntu mayiqala ukugana wathatha umuntu ongenangane. Kwaya ke kulento yama right. Kwakuyisiphi isizathu nje from the onset ukuthi endulo kuzokube nalo ukuthi umuntu oqala ukugana kumele athathe umuntu ongenayo ingane Ukuze ukwazi ukuzala inkosana nenkosazana. Isona sizathu nje sasisikhulu kubantu basendulo. Ukuthi ukuze ukwazi ukuzala inkosana nenkosazana ufuna uganwe intombi. Manje ke lamoshwa abafana izwe. Laba akababaleka uma ubatshela lokho. Cause emvelweni once mina ngalala nengane yakamkhizi ingakazi lale nomfana imvelo ithi umkakho lo. Kuyimpoqo ukuthi umthathe lo muntu. Ukube ngizothini ukube bese basakhona abantu manje abantu baphelile. Mhlambe ucele ake nje sibheke ngaleso wena masingakhuluma ngempilo ephilwa manje abafana namantombazana ibapho babona be wrong kakhulu. Ba wrong abafana. Isilisa. Ba wrong abafana. Intombazana izoni. Intombazana yimithisi. Icause yenkinga abafana. The second time manje ngihlola umbuzo ofana nalo. Ngake ngahlangana nomnikatho. Naye wabuza same question. Mina I still stand ukuthi izwe limoshekele kangaka abafana. Whom they need to be punished ngalento. Ingalungiseka kanjani cela? Sidinga manje ukubuyela emumva. Sidinga ukubuyela emumva manje sithola abantu. Ofuthi abantu abekho bafowethu. Thina sibona izithunzela nocele lokhuluma naye isithunzela somuntu akuyena umuntu. Abekho abantu. Abekho. Ungabona umhlaba ucela izithunzela abekho abantu. Abekho abantu. Khona izithunzela into ezifana nabantu. Mfowethu lento into nabanye asebeyikhuluma abaqala ukuba neconcern ukuthi so ngingakuphula ulimi ngibuyele lapha kumfowethu ukuthi ingalungiseka kanjani. Funa siqale sithole ukuthi ekuveleni bekunani. Ekuveleni mina ngiyakhumbula ngifunda isikole uma ingane yentombazane ingene esigabeni sokuthi iyakhula. Yes. Uyothi ayibona kade nikhula nayo ivele bayigunda abazali beyihliphiza ikhanda. Hawu lo mntwana ahliphiza ikhanda nje abe mumbi bekunabantu. Ngesikhathi benza lento labazali benza ngoba lo mntwana sebeyambonisa engene esigabeni sokuthi abafana bazombona ukuthi useyintombi asimone ahamba yekuba yogcinela usiko agonqiswe khona insuku ezu7 enzela usiko lokuthi abekwe nezalukwazi ezomgada kusekhona abantu kubeka izalukwazi muyibuka intombazane uyibona inesidina kodwa intombazane kwakunhlobo lentombazane embi kangaka ingeyimbi ibekiwe izalukwazi abantu ukuthi lo mntwana wena usengena esigabeni sokuthi uthombile manje abafana sebezombona babona intombi kuyi sicela izalukwazi la ekhaya zihlale kwezimgade bese le ntombazane iyagadwa mayibona umfana abona inunu angayiboni intombazane azodlala ngayo koze ukuthi mayisi reach age of 18 years webhayila uyisesezothatha khona inkomo ayobonga kubantu bakuba uthi naze nayigadi ingane yami ingane yenu ngoba yenye into eyonayo leyo uthi umuntu athi mina entazi ukuthi yakhe nansi ingane yenu engicela ningigadele yona la ekhaya isingena esigabeni sokukhula thombile manje le ngane ihlaliswe lapha igonqiswe enzele yonke into zayo iyothi mayisi reach age of 18 to 21 years bese uyisezobonga ezalukwazini ukuthi lo mntwana senemgadile kwafika lesi sikhathi sengicela manje niyomfunela indoda bese isuswa lezi zalukwazi kuyi ukuze abe nomuntu wesilisa ozombona amenze umfazi baphela ke abantu kwenziwa baby shower kwenziwa birthday
kwenziwa 21st abekho abantu. Because umkhuliso nje usuyindlala kwasayona nje. Awenziwa even namakholo awenzi. Labantu abasenkolweni kaNkuluNkulu abawenzi. Ingakho ke izwe linje. So ukuze kulungizwe le generation eyithi. Ayithole manje iplatform whereby izothola abantu abazo express izinto ezibulala isizwe. Yebo. Okay. Bantu abamnyama isizwe sethu before bekuyisizwe sifephi. Bese kubhekwa ama point ukuthi osonakalela konakala la senza njani ukubuyisa lokwangwamagugu ethu. Yabo. Kuye kwasuka umsindo sixoxa ngendaba yengulube esitimeleni. Wasuka ngathi ngiyafunda kuma comment ngezwe bonke abantu belo. Ngithi mina endulo umuntu wesifazane oyintombazane bengayidli inkukhu, engawudla ufish, engawudla ushizi, engayidli ingulube. Amaqanda ayo kuyabala khona. Konke bengakudli. Namhlanje ingane no 6 years iye esikoleni iphethe amasendisha nobhekeni. Lizophathwa kanjani izwe? Ingane la eSouth Africa eno 12 years isikwazi ukumitha. Ilabo obhekeni abadliwayo. Akubuye kutholakala abantu abazobuyisela isizwe kwi-platform. Ukuthi okay, umuntu ukhuliswa kanjani? Umuntu akakhuliswa ngokudla. Ukhuliswa ngokuthi agayidwe ukuze kusasabe umuntu ozoma phambi kwesizwe. Abekho ke labo bantu. Abakhona ngabo nje iyothi iphuma lento. Sixoxela ngozizwe inhlamba. Ibona abantu asebakhona. Bashembe bafuna sicishe ingane zethu. Wara but akabheka ukuthi imajority okumitha kwezingane zabantu abamnyama ingakanani. Kudalwa yini? Enye into engifuna siyibheke mfowethu. Ukuyigneka komthetho umuntu wesilisa ngokwakudalo noma nje ngokwemvelo umuntu wesilisa umuntu ozalwa nomthetho. Hayi ukuthi umthetho into afike ayithole yesuke sekuwukuthi vele khona abazomkhulisa kodwa uzalwa nawo umthetho. Lo mthetho ekubukeke ngathi abantu besilisa manje sebeyashoda kuona ngoba they are being labeled kuthiwe they are uncivilized, kuthiwe kumele ba-upgrade bakhuluma into engenangqondo noma bacindezele omunye umuntu abamboni ngokuthi nje umuntu wesilisa ufuna ukuthi aqinise umthetho noma abambe umthetho emzini wakhe, then he's being labeled. Angithi siyachazelana ukuthi yonke lento yonakale the time kuthiwa wonke umuntu une right. Wangachazela ukuthi umuntu I right yakhe yini. Ingane ngicela ukusho nje lokho hayi ngaphansi kwenkolo ngaphansi komuntu wase South Africa. Yes. Ingane inolungelo elilodwa kumzali. Linye kwaba ingane ilungele nalo kumzali ukuthi umzali ayondle. Ilona lungelo lengane kumzali. Yes. Alikho elinye. Ungahamba uqeda umhlaba alikho elinye. Konke sekumele kubuye kumzali. Linye ilungelo lomzali lengane ukuthi umzali ayondle. Elinye alikho. Mawufuna elinye ufuna ukuzobulala isizwe. Wafuna elinye nje ufuna elizobulala isizwe. Ingakho ke kunje. And kothatha umuntu omnyama ukuthi abone yena. Uyabona bafowethu asimeni kwi reality. Emabhonweni izwe lethu belingenje. Yes. Noma singakubonanga okuningi. Yebo. Kodwa belingenje. Wobuka nemithetho yayishawa yibona. Wawungekho lo mthetho okhona namhlanje. Wawungekho ngikhumbula ngifunda isikole ngangashayelwa ama instrument, kuthiwa ama instrument engingenawo. Kungelona iphutha lami kuyiphutha lokuthi umama ka afford ngaleso sikhathi. Ngashawa impela yaba u6 emvimbo. Nabazali bethu nabo banesandla ezimathi uhulumeni eyishilo lento. Kodwa abazali nabo babe nesandla esiningi ukuthi bathi wo asufuni lo mthetho uthi. Yes. Yes. Sifuna kwakhe isizwe sethu. Uma uthona ka ube kanje lesi sizwe sibhekisaphi ngoba ushawa ngamaNdiya ushawa ngabelungu washawa yithi. Njengoba kufanele bathi bona wo sikwazi ukwenza lokho. Yes. Mawunalo umthetho kwakho. Ugcina kuwena. Kwakho. La eyakwacela ingane izokhula ngalomthetho.
behluleka ke ngoba kwakufanele bemigwaqweni bethi lokho asikufuni bese eyezwa a withdraw kwangenzeka kodwa futhi kophinde kuthatha umuntu omnyama ukuthi kubuyelwe emuva ngoba manje uzofika wena ushaya umthetho kini ifika ingane ihlangane nengane yakacela enganiki umthetho ekhaya ubuye wena uzoboshwa wena uhlukumeza izingane so sidinga ukuthi kubuyelwe emuva wonke umuntu omnyama abuye afuna ikhambi lokulungisa lesi sizwe sesiya nje ngasekugcineni khona enye into enokushiwo abantu ngamaNazaretha sobuyela ngesihluyi khona sesidlule bathi kwezinye ikhathi awazi mbandakanye nama initiative athize nama campaigns athize that would include ama marches nokunye thiwa hleze ngena voice kodwa ayi congregation enkulu ene influence enkulu okuwukuthi uma ngabe nawo engaveza izwi ngento esuke iyiconcern ezweni ngaleso sikhathi khona ushintsho olingavela singaqinisekisa ngempela lo into esibambayo thina ukuthi singangeneleli noma singabonakali kakhulu ezintweni ezenziwa ngabantu ngoba sinomthetho thina osilawulayo yes neindima nezigaba esizibekelwe uyabona ngemhlapa ke ngibuyele kulokho la ixoxeni ngenkolo mhlawumbe ukube bengisheshe ngazi bekufanele ngiqale ngiconsult umshumayeli ukuthi umshumayeli ngizoba nendawo kanje engizoya kuyona in case kunezinto ezixoxwayo ezithinta inkolo nginalo yini ilungelo lokuthi ngikhulume noma ngifanele kodwa ngoba sekwenzekile mhlawumbe sizobona simisa kanje lapha eNazaretha kunomthetho yakhona egayidile amalunga ebandla yebo so ingakho mhlawumbe kwezinye indawo abantu bewa expect ukuthi wona awabe negxathu noma nenkulumo azoyikhuluma avala umlomo ngoba lukhona unyazo ufunela ukukhuluma izinto makunesizathu sokuthi lokho kwenzeke yes yabo so ibandla eline leader elingakwazi ukuyithathela inqumo ngoba phela kuke kudingeke ziningi izinto ezenza kusuke justice for cwecwe ama foreigners kusuke kunama march ahlukene into eziningi ezicritical now even amaNazaretha ezwathintayo direct lezo zinto ngokwasematohweni ngokwempilo in general but uthola ukuthi alikho ngempela izwi elizobuya kumaNazaretha no ake ngithi thina la singakwazi khona ukuba nezwi kakhulu ezintweni zombangazo kodwa eziwuhlupho oluhlupha izwe njengayo nje lo ethintayo justice for cwecwe wonke umuntu unelungelo lokuzwakalisa ulaka lakhe ngale yanto whether uyiNazaretha noma kalona but when it comes to politics asikwazi ukungenelela ezintweni zepolitiki kodwa kule yokuhlukunyezwa kweingane ngalendlela ekwenzeke ngayo kule yangane yomuntu sonke singabantu sonke singabazali simele ukuthi sibe firm siyisupport le campaign whether siyasonta whether sisonto because into engenzeke enganeni yami ngisonto yenzeke enganeni umuntu engasonto so it's not about inkolo it's about ukuba abantu sibambisane ekulweni nentembe esehlelayo why singakwazi ukubona mhlawumbe amaNazaretha evathile egcwele umgwaqo nawo ethi justice for cwecwe ethi justice for whatever the situation may be is ukuthi ke mhlawumbe kuleso sigaba esinjalo ingubo yobuNazaretha ineyindawo noma inezizathu egqokelwa kona so uma ukuthi sifuna ukucampaigna ngendaba kaCwecwe asikwazi ukucampaigna ngengubo yenkolo singoda singakwenza nami nje ngicele ngiyafisa ukuthi ngiphumele obala lokho ngikwenza yes kodwa angikwazi ukwenza ngengubo yenkolo yes because ingubo yenkolo idesignele umsebenzi wayo yebo kodwa lokhu mangiyokwenza kufanele ngikwenze ngibambisene nomphakathi ngiyilunga lomphakathi ukhona umbuzo mfowethu ofisa ukubuza sesivala mhlawumbe sesivala ndosi izili mhlawumbe isonto kakhulu elisiprioritize kakhulu ezihambiselana futhi namasiko ngoba sike sinaka ukuthi isonto lamaNazaretha into zalo zihambisana kakhulu nemsuka wesiko kakhulu lamaZulu mhlambe going forward ngokubuka isimo sishintsha nabantu benza izinto ngalendlela sebezenza yini isonto mhlambe izinto elizamayo ukwenza sure ukuthi still lifaka abantu in shape of izinto ezazenziwa ngayo kudalo endulo zesiko kakhulu
Ngizothini mina leli bandla lilokula umnikazi walo noma laqala ukuvela emehlweni omhlaba since 1910 livela nje emehlweni omhlaba since 1910 kodwa kulo 1910 akukho kushe liku-edile lisamlapho njoba ngishilo ngathi mina kuleli bandla umuntu mayengena uyawazi umthetho wakhona umile from 1910 uma ucela umhlula shift ngoba alishintshe from 1910 limngumthetho odwa nje hlonipho awuhloniphi isonto kuleli bandla sitshelwa thina ngokuhlonipha sitshelwa ngemakhaya ithi inkosi uthi ngomna kuyangidida ama abantu bethi ngebekhonze kaShembe ngoba nginemthetho imuphi lo mthetho wonke umuntu utshelwa ngekhaya Nkolo Nazareth based ngekhaya ngekhaya mawugeje ikhaya ugejile Nkolo Nazareth ake mhlawumbe sicacisela mhlawumbe sekumbuzo ogcina mhlawumbe ucacisela abantu kuneBhayibheli esaziyo ukuthi la linama prophecies ahambelana mhlawumbe neChristianity kodwa nje ukubuza umbuzo oqondile kaShembe kuneBhayibheli lakho noma nilandela lona leBhayibheli mhlawumbe elibuya from side la Jesu linye silisebenzayo iBhayibheli alakaShembe likabhala leli nje lisetshenziswa abantu abakholwa kulamanye amahlelo nathi sifunda lona futhi silifunda ngalendlela labo abalifunda ngayo akukho esikuedayo thiwa nikhetha amavesi nje no mhlawumbe singathini ukuthi ngiyengizwe nami leyo nkulumo kanjalo kuthiwa sikhetha amavesi but angikhumbuli mhlawumbe umuntu othi sikhetha amavesi angasho yena ukuthi mina ngafunda from Genesis to Isambulo akwenze kanjalo umuntu ofunda ukhetha ivesi alifunayo elizohambelana nento ayishoyo not that ngoba nathi sifunde lihlukile kubona cha sifunda lelapha bese kube ukuthi ke mhlambe ukul-analyzer angathi umuntu mhlambe thina silihlaziya ngendlela engeyona kodwa futhi akukho siwe sikushintshile because uma uthatha incwadi eyihlabelelo 1:1 noma amahubo 1:1 azoshintsha yodwa uthathe le angayifunda naye ngiyakhumbula ngenye imini ngangihamba isitimeleni ngihamba nobaba bamaKristu yes hayi ke siyagibela nobaba asixabene futhi sifuna ukuveza lokho nakubantu abangakholwa ukuthi amaNazaretha nezinye inkolo noma ezinye inkolo namaNazaretha kuyahlalelwana hayi ke singene nalo baba uyazi vele iBhayibheli ngiyalibona hayi bese ethi hayi ngakuthola cele namhlanje anginankinga ke ngoba vele ubaba esazanayo naye usebandle lamaKristu ngisebandle lamaNazaretha hayi isho inkonzo abesesho yena athi hayi ngizosala eRosberg hawu ngiyasibona ke isikhala mina mase sosala eRosberg nami ngizongena ke ngipatanisa hawu angifundiseke iBhayibheli mase kufanele ehlika eRosberg sethi hayi angisehli ngiyazi wena acela uzoyishintsha yonke uthi ngoba vele ke sisekolweni sasifike eBria ngithi hawu manje baba usangidedela athi hayi bengekusalunga mfana ngoba uyazi ukuthi ngizofunda nami ngibuye ngaye naye bengikhethela amavesi ngoba efuna ukukhweza kumini ashaya ikhanda lami nami ke ngivele nginamavesi engizomkhothela wona ukuthi no because abanye abantu bathi uShembe ubhalwe phe eBhayibhelini but you can quote izinto eziningi esizenzayo ukuthi zirelevant into ebhalwe eBhayibhelini yes yabo because masingafunda uJohn 6:10 wathi uJesu abantu abahlaliswe phansi kuleyo ndawo ababehleli kweni kwakunotshani obuningi obani abahlala phansi yabo kodwa sifunda aphi kubona mhlambe Ndosi ngokwakho wena ngokwesonto lamaNazaretha umuntu owumZulu ngikholwa ukuthi kumele ngabe wonke umuntu owumZulu usonto akudlela sonto asingathi owumZulu asithi omAfrican ngoba lenkolo yaseNazaretha uma ubheka ayisekho kwaZulu kuphela ngomasho uShembe bese emthatha ezweni ngicabanga ukuthi ngizothi amaXhosa noma amaMpondo kodwa kukanjalo okusho ukuthi akulona albase kumaZulu libased kwiAfrican ngalo yanyaka odlule ubese eSwazini it shows ukuthi akulona lamaZulu wasuka eSwazini waye eMozambique
kumanje sizohamba siya eEgypt yabo akulona elamazulu elama-African yeah umuntu omnyama. Okay, omunye umbuzo la ukuraise abantu iconcern yabo laba kakhulu abawomakhelwane nabantu abasonto Nazareth bakhale ngokuthi hey ukathi edlulelwe emhlabeni kukhala kunzima kwehlela alindele ukuthi umakhelwane wakhe oyinazaretha uzoqhamuka azomkhalisa ngelanga mhlawumbe lokufihla uzofika umuntu oyinazaretha agcine engafikanga into ekishiwa abantu abaningi le ukuthi azathi omunye ayikho into eyinkinga njenganokuba nomakhelwane weNazaretha ngoba ubuhlungu obuningi ozodlula kubona ngeke akusingathe ngakube lento lena isonto like libhekisise ngiyazi ukuthi ngenzeka ukuthi yinqubo ezithile zakhona njengoba kade lokubalula of inkulumo esina ngakube khonani ukuke ibukwe lento ukuthi ezinye izinto mhlawumbe zinga adjust komunye umuntu akwazi ukusupport umuntu osukakhelene naye. Mhlawumbe singakubalula uma ngingakuveza kuyinkulumo engelona iqiniso uma ethi umuntu thina sikwazi ukuzwelana nabahlelwe ukuthize kubi. Inkinga njoba ngishilo ngathi mina la kuleli bandla ibandla eligayito umthetho. Ngesikhathi mina ngiphakamisa isandla ngithi ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni. Yes. Ngihamba ngiyongena emanzini ngisuke ngiyothatha umthetho. Umthetho uthini? Uthi mina siqu sami angisakwazi ukungcwaba umuntu ngesabatha. Irrespective yokuthi umakhelwane wami. Yes. Kodwa ngingakwazi ukuthi during the week ngihambe ngiyombona umakhelwane futhi ngimtshele ukuthi ke ngesabatha ngeke ngize ngibe khona uma ukuthi nifihla ngesabatha. Ngoba inkolo enomthetho asikwazi ukuphula umthetho ngomakhelwane ngoba naye ngeke awuphule umthetho wenkolo yakhe ngami. And kubhlungu ngoba lento uma benza abantu bavele bayenze bafuna ukumatanisa kakhulu namaNazaretha. Yini ngakaze kuvela umuntu ocomplainayo ukuthi abantu abasindisiwe sithi sihlabele bengizi ukuzodla nathi. Abaveli bezocomplainela lokho. Yini angithi ngitheni mina ngithe lento kaShembe ikhuliswa ukugxekwa. Yeah. Abagxeki ukuthi abantu abasindisiwe abezi bekuzodla nathi mesihlabe bewomakhelwane bethu. Abagxeki. Kodwa uma kuyithina benze ngathi at all asiveli. Yabo? Ngiyamkhumbula nje lo mbhemu wenza leyo video. Esho. Banonyaka abantu bakwaShembe. Cha akunjalo. Anginjalo. Thina umuntu siyaya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Siyombona uyazi naye ehleli uyazi umakhelwane. Abantu abenza into ezirong laba abantu abafuna ukudicilela lento phansi uthi afuna ukuveza isithombe esibi. Ngoba la kunokukhanya khona obumnyama buzohleze bukho. Buzohleze bukhona. Manje lenkolo ngoba ngisho inomthetho. Mawuhlula. Hamba. Kunenye into engayizwa ngesonto sesiyavala nje la maNazaretha ukuthi noma ngabe iciko kangakanani mhlambe phakathi ebandleni lokwazi uqamba ingoma lokwazi ukuqhubeka mhlawumbe noshuno sokukhona esontweni kodwa akwazi ukuthi kube khona ingoma ezinye kunezihlabelelo ezafika khona kwayizona ezibekwayo ukuthi ihlabelele ezikhona yilezi akwazi ukuthi kungaedeka ezinye ihlabelele so laba abanekhono lokuthi baqambe basungule izihlabelelo abakwazi ukuthi bayisungule ngoba zibekiwe lezi ekho. Sobuyela futhi emuva. Leli bandla lokhu lavela emehlweni abantu ngo1910. Uthi umfundisi uChiliza uBhombela umsunguli webandla wayebhala ihlabelo from isihlabelo sokuqala wagcina ku219. Yes. Ebhalwa uye. Yes. Wayesekhothama ngomhla ka2 May 1935. Yes. Uma ekhothama kwangena inkosi Langa. Inkosi Langa yabhala from 220. Yes.
ihlabelelo uyayigcina ku242 zase ziyaphelela. Inkosi inyanga yezulu isebenza ngehlabelelo zika Bombela nelanga. Yes. Inkosi uThingo isebenza ngehlabelelo zika Bombela nelanga. Inkosi uNyazi namhlanje isebenza ngalezo ihlabelelo. Akwazi ukufika ucele ngoba la uyibone ngathi yena unomqondo othe ukuhluka. Bese uzo add kulento. Ngoba ithi inkosi inyanga yezulu mayingena ithi lezi ihlabelelo ezibhalwe ubaba nenkosi iphelele. Ziphelele. Yayisiba nezayo yathi kodwa ngizukuyifaka. No room for improvement. Hayi lapha nasikhulisa sinciphisa. Mawuze uthi lo ufuna ukukhulisa. Ukukhulisa ngendlela yakho. Kodwa la ngoba lela sonto limile nje. Mawuze ukuthi wena nomunye umbono ngalo. Uyowenza eminyango. Wait. What is your take about abantu abanjengano Max Makhanya noDume ukuthi TikTok okwazi ukuye esihlangalaleni ayokhuluma kabi kangaka ngebandla lasePhakameni? Mhlambe ngingaveza ukuthi mina njoba ngeke ngasho ngathi ezinye zezinto ezincike kubazali. Bazali. Yes. Cause mina ngisenayo mama even though baba ngisenayo. Kuncike nakubantu abakusurroundile. Mina njoba ngila nginabantu abangisurroundile. Wepha ibona abantu abakwazi ukusondela eduze kwami bethi wrong la. Nginobaba abaningi abasondela eduze kwami. Engithi mangenza izinto ezingamaphutha abathi akwenziwa kanje. So nakuye kwicase yakhe. Ukuthi angithanda ukungena endabeni zakhe kakhulu ngoba ugcina ngathi thina siya politics into ezithize kodwa as umhlali wase South Africa kuncika kubazali umntwana amayenza into wrong. Ukuthi abazali bakhe bona bathini kuye. Uma ngabe sebahlula abazali bakhe uthini umndeni. Mayise uhlula umndeni bathina umphakathi osondelene naye. Before kuze kuyofika la bathini bona akhelene nabo induna namakhosi. So konke kuncike kubantu abaseduze naye. Nama ngenza iphutha kuncike kubantu abaseduze nami nobani futhi. Kodwa ke ngoba ke ile yanto esimoshile yama right wonke umuntu wenza into uthi right. Ungakho ke kunje. Hayi newethu sibonge kakhulu ukuba nawe studio namhlanje. Siyabonga. Nganza kwethu sivala kanjalo uhlelo lunqambothi Durban Network. Niphinde niqhubekeke nisilandele lapha ku YouTube, nisilandele ku TikTok, nisilandele ku Facebook, X and Instagram. Siyabonga kakhulu sasihambe. Siyabonga.